uSiyameza uthi ziningi inyanga ey'namanga ey'khohlisa abantu ey'nkundleni zokuxhumana. Uthi hhayi ngoba ekhetha amasayidi kodwa yona inyanga ibona ngathi ingconywana uKing Bha. Ngoba akenze njengezinye inyanga ukuthi abize abantu ethi abeze kuye, abantu ibona bayiyelayo kuye. Ngoba uthi imbangela yokuthi imost yalezi inyanga ibe nabantu ebalandelayo ingoba basebenzisa isalamusi. Bantu bakithi nananiye kuba iziphukuphuku. Ngijabulile nje mangabe ngibona uNtsike iclarify futhi lento le. Ahlangane indaba zenyanga, iningi lezinyanga zinamanga ikhohlisa abantu especially ey'nkundleni zokuxhumana. Kodwa khona ekhulunywa uBhaka, akakwazi umuntu ukuthi akasuke eCape Town abhukhe ibhanoyi kunamhlanje. Ibhanoyi mawusuke eCape Town i-OR Tambo noma eKing Shaka, it more than 4,000 ama-ritual. Abhukhe umuntu ibhanoyi eThekwini afika lapho ihotela ngo-1.6 bese ethathwa noma ahamba ekwamhlabi yalingana qasha imoto. Afika afuna u-80,000 kwamhlabi yalingana. Mayisuka lapho umuntu abuye eThekwini afika lale aphume ephethe inhlabathi into engasebenzi. Afika lale eThekwini athatha iflight ekseni abuyele back to Cape Town. More than 120,000 espendiwe. I-content creator, i-podcast la kwa TikTok na kwa YouTube ihlomule imali engango 30,000 or 20,000 nethimba la elithile. Uma se-exposewa into kanjalo bese kuqhamuka umuntu ozothi khona abantu abaqedelwa imisebenzi yabantu ufuna kudliwa abantu abathile bexhashazwe kuyina abanye abantu beba nemisebenzi. Into enjani leyo nto leyo? Angazi ngoba we are trying to build a black unity nokuthi wonke umuntu abe smart ekhanda qaqeke. Understand mina abantu ukuthi kahle bathi asime kuphi kahle akwenziwe njani. And kunabantu abangafuni ukubhlenya izinto ezikanjalo ngoba bayazi benefita. Abantu bahamba beyohlala lapha nama podcast ba-invite baqala lento ye-sketch. Mangithi ngiyathola ngiyezwa kunenqwaba yamavideo noKing Bha ukushila phathe nginalele lapha ulife wakhe. Kunenqwaba yamavideo amanye bekade seza ezinye izinyanga nezikeshe ezumsangano into engazi ziyenzeka. Uyazi ukuthi izinyanga maye ngahlakaniphanga uKing Bha uzoyihlula ngento eyodwa. Izwakala kabi lento ngoba izwakala ngathi ngibe ngaKing Bha. Into engenza ngisho lokho uKing Bha maye introduce into yakhe uyi-introduce ngesikole. Uhlakaniphile uKing Bha akhuluma ama-miracles into impossible. uKing Bha ngiyakutshela ukuthi ungahamba emanzini ufike ulanda imali ufike uyiphiwe ugogo wakho. Ngeke uKing Bha akutshela lento leyo. uKing Bha ngiyakutshela ukuthi uzoloku Cyril Ramaphosa. Ngeke azaphatha Cyril noma uCyril Ramaphosa ngeke uzokwenza ukuthi uzokhwalapha stage uzophuma igazi ngamakhala. Ngiyakutshela lento leyo. Bona abantu basidayisela amaphupho angekho futhi labantu ngathi banesalamuzi lento ngathi bayilanda ukuthi abantu babakholelwe kubona ukuthi kunento ephilayo. Cabanga umuntu osuke eCape Town espende 120,000 eKZN abuyele emuva cabanga ukuthi uphethe into ephilayo kanti uphethe inhlabathi. Abantu baplane isketch sokuthi kwenziwe lento lena iyagcinile le. uNtsika wanikhuza anizwa. uKing Bha uyazama ukunivusa. uKing Bha akaze ngimuzwe mina into engimana ngayo. Akaze ngimuzwe mina ethi wozani kumina ngenza ukuthi. Umuntu uyaKing Bha umuntu osuke emazi ukuthi wakamsiza ngani asazi ukuthi kwesize ngani. Ngizwe abantu bekhuluma ngeyilondo Max wathi ngangakaze nginanto ezinyanga ke ngizwe nje phela bemcompliment imkhuba yakhe yako Durban Station nako workshop nangazi nakuphi ngapha not umzimkhulu. Ngiyakhohlwa indawo ukuthi ngakuphi le ndawo lena ka balo mfolona man wakadlamini. Ngiyakhohlwa indawo yakhona ingakuphi ngapha lontozana ngapha komNambithi. Yes komNambithi. Kodwa nje angaze ngizwe ethi wozani kumina nizokwenza ukuthi ethi wenzani ngoba enama client ethi wenzani yena ethi bona nje ngasiza usibanibani osibanibani. Angaze ngizwe into eshinte kanjalo. Inyanga ehlala ithi mina ngiloyo ANC ngiloyo MK ngiloyo EFF. Wena ukholwa kuleyo nto leyo bantu bakithi vukane emaqandeni musane ukuba izithuphethu nibuye nizokhala ku social media nisendliwe 25,000 50,000 uthatha iloan uthi uyinyangeni vukane emaqandeni yekani ukuba iziphukuphuku.